Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast, your channel, my channel, everybody's channel. Nkosike ehlele ehlalweni njengamanje ebusayo uMrs Zulu kaKingswell Thini uthembise uSihle Mdluli umshado kulempela sonto esiphuma kuyona emhlangeni obukhona waseSwazini eSwaziland. Behambele umhlanga ke wakubuka umulumo wakhe wasike ethembisa ke lentokazi ke yakamdluli akade seyivele nje esebethandana. uSihle ke Mdluli akamusha ke naye kwi-royalty ngoba kuthiwa uqhamuka ebukhosini bakwaMdluli. Yize uSihle ke esenomntwana kodwa ke King yasho yathi cha iyamthanda futhi iyamthanda. King ke iphinde yamemezela ke kulo mkhosi kade khona emachobeni njengoba sazi ukuthi umkhosi omhlanga ke waseKwaZulu Natal nawo usuyeza einsukwini ezingembalwa. Yakhuluma ke yatshela ababahambele lo mcimbi, yatshela intombi ukuthi cha yona ngeke iphinde noma ngeke ikwazi ukuthi ikhethe emhlangeni ababazi nje abakhuleke ngoba lezi ingane lezi kodwa onina abazala zona ibona ke ontanga yakhe yona izothatha ke lapho. I think mhlambe inkosi ke la ebisececisa ngoba phela abaningi abaloku bekhala ngokuthi yini ihleze ethatha oma bengane. Ushilo kwathi cha akanankinga nokuthatha imali yengane. Sikhumbula ukuthi nalomunye umaka enzo wakhala kakhulu ngaye njengoba sephinde wathatha uSihle ke Mdluli naye unengane. Umuntu nje amthathelo ngenaye ingane uyena ke lo wokuqala ke waseNewcastle esingasaboni njengamanje. So we can officially say City King inabafazi abane ngoba lo waseSwazini akaze aphumela obala azothi sebehlukene. Then ukubulwa waseNewcastle bese kuma ka Enzo lwade sanafuna ukubulala bese kuba ke ulo wokugcina uSihle ba4 kodwa osahamba phambili njengamanje uyena uSihle. Kanjalo ke naye lo efuna ukubulala ubonakala sebuyile impela nje engathi ukhona engathi mhlambe le ndayigaya iyasebenza. Ayike inkosi kaMaZulu ke le sesibhekeke esiqonde emhlangeni ke njengamanje njengoba sazi nokuthi umhlanga usususiwe lapha esigodlweni sakaNongoma wayiswa esigodlweni sasoPhongolo la inkosi ebusayo King Mrs Zulu kaZweli Thini ehlala khona. Okay ngoba nila abafana anobatshena dalelana anobatshena ukuthi nizintombi zami niyeza abafana manje ufuna inombolo ufuna ukukhuluma into ebheke eceleni ngothi hamba ukhuluma nengonyama kuqala. Nangengivuma ukuphuca intombi yami ngiyobhekana naye lo niyangizwa. Ngiyajabula ke manje intombi zami okulandelayo